Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli. Makwandise kimi umusa nokuthula okumazi uNkulunkulu neNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu, lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi. UJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esezembulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesuchristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesuchristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number lapho ungakwazi ukuxhumana nathi khona at 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala naku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele nathi, ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini izwi leNkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo lwaka-YouTube. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo, nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele, izwi leNkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube shareisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge ubaba wethu osezulwini usidelile kwaze kwaba manje, nokuba izwi lakhe silizwe ngomoya nangeqiniso. Ake sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Alaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengi Zondi ozobe esihola ngokwezwi umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe kwivangeli lombuso wezulu. Sheshisani lithatha amabhayibheli sihambisane ngokungcwele. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu nomandla wonke. Silokhu sifuna ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu, yena yedwa osiphile amandla okubuyisana kanye naye ngendodana yakhe ayikhethile uJesu Kristu. Akekho ozobonana noNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Siyamdinga uJesu ukuze sibuyisane noNkulunkulu. Uthi umbhalo kwincwadi yaLuka noma uMathewu 18 kusukela kuverse 1. Awungeke uMathewu 18 kusukela kuverse 1. Ngaleso sikhathi abafundi basondela kuJesu bathi,
Ubani omkhulu embusweni wezulu? Ubani omkhulu embusweni wezulu na? Wayesebiza umntwana, wamisa phakathi kwabo. Wabiza umntwana, wamisa phakathi kwabo. Wathi, ngiqinisile, ngithi kini, uma ningaphenduki. Uthi uJesu sifanelwe ukuphenduka Nibe njengabantwana, sifane nezingane. anisoze nangena embusweni wezulu. So abantu abakhulu embusweni wezulu, abantu abafana nezingane, abaphendukile, baziphathisa kwezingane zombuso, ingane zombuso, futhi ingane zikaNkulunkulu. Abantu abaphendukile, abayekile ukungezwa, balalela, bezwa, benza lokhu okufundwa uNkulunkulu. So uthi uJesu, uma singaphenduki sifane nabantwana abancane, ngeke singene embusweni kaNkulunkulu. Ngakho-ke, yilowo nalowo oyakuzithoba njengalo mntwana, Umuntu uyakuzithoba njengalo mntwana, nguyena omkhulu embusweni wezulu. oyakuzithoba njengalo mntwana obizwa uJesu wenza ngayo umfanekiso, ozithobileyo. Lento yokuza kuJesu ihambisana nokuthobeka. Awuthobeli abantu ngokuzincengela, but uthobela abantu ngoba ukhombisa ukuhlonipha nothando. Ngakho uthi uJesu, Ngakho-ke yilowo nalowo oyakuzithoba njengalo mntwana, nguyena omkhulu embusweni wezulu. oyakuzithoba njengalo mntwana mkhulu kuphi? Embusweni wezulu. So embusweni kaNkulunkulu-ke akekho omkhulu nomunye. Abantu abazithobayo kakhulu. Yabona iBhayibheli belithi lapha kwincwadi yokuqala kaPetru, isahluko 5, kusukela kuverse 6. Ithi ngakho zithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, Esinamandla. isandla sikaNkulunkulu. Esinamandla. Uma uhluleka ukuzithoba ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, kepha uzithoba kubantu, akunamsebenzi ukuzithoba kwakho phansi kwesandla somuntu, kepha phansi kwesandla sikaNkulunkulu uhluleka ukuzithoba. So kubalulekile ukuthi sizithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. ngesikhathi esifaneleyo uNkulunkulu uza kuphakamisa. Kepha zithobe ngaphansi kwesandla sakhe. Abantwana bakaNkulunkulu yilabo abenza intando yakhe nokufunwa kuye ngaphezulu ezulwini. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe. Sinosizi esinalo, lezinkathazo eziningi esinazo. Uthi-ke singaziphathile. Uthi kwincwadi kaMathewu 11 verse 20, qala from verse 26, lapho nje encoma ukuthi uNkulunkulu le mfihlakalo le yasezulwini yambulelwe, hayi labo abahlakaniphileyo. Khona abantu abahlakaniphile ngokwabo, iyafishwa-ke kubona le nto le. Ubona nje abantu bezitshela babawongqeqe, bazitshela ukuthi bona bahlakaniphile, bazibonke. uNkulunkulu bese bafihlele nje izinto ezijulile ezisobala abazibonayo, kepha zithi nje ngaphezu kwabo zibheke. Yayibona lento leyo. So uthi-ke uJesu njengoba ethi-ke phosani izinkathazo zenu kuye ngoba yena uyanikhathalela. Uthi bese ekhathalela esekhona uBaba osinika ukuphila, athini? Ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu. Ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokhu lokhu kufihlakele kwabahlakaniphileyo kulabo abahlakaniphileyo nabanokuqonda, wabambulela izingane. Wase wambulela abani? Izingane. Uthi-ke uma ningaphenduki nifane nalo mntwana,
ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. So uthi kwabahlakaniphileyo ziyafishwa ke lezi zinto zikaNkulunkulu umbona bese zambulelwe bani abantwana. Kunabantwana abakhethiweyo ukuthi bazi imfihlakalo. So uthi kwincwadi kaJohane isahluko 1 kusukela kuverse 11 incwadi kaJohane isahluko 1 verse 11 verse 12 and 13 sifuna uverse ukuthi obani labo uJesu abenza abantwana bakhe. Abanjani abangabantwana bakaNkulunkulu? Abanjani yebo sizidalwa zakhe sonke. Siyizidalwa zakhe sonke. Kepha umzali nomzali uthanda ingane elalelayo, umzali ozelwe. So asisazelwe ngokwenyama kuNkulunkulu, sesivele sidalwe ngokwenyama. Kepha sesizelwe kabusha ngokomoya. Usethi-ke kwincwadi kaJohane 1 sahluko 1 verse 11 wenza ngokwakhe uNkulunkulu-ke wayeseza kuthina ngendodana yakhe uJesu. abakhe abamamukelanga. Wayesefika kithi bangamamukela abantu. Kepha bonke Kepha abamamukelayo lithi izwi bonke yanizothini. Lithi iBhayibheli bonke mina ngithi umntwana othandwa uNkulunkulu yilowo olalelayo. Uthi-ke bonke abakholwayo wabanika amandla. wabapha amandla okuba babe ngabantwana Babe ngabantwana bonke abalamukelayo izwi lakhe baba ngabantwana bakhe. labo abakholwa Abakholwa egameni lakhe ukuthi bakholwa kuNkulunkulu kodwa uma uyenza intando yakhe. Lithi iBhayibheli akubona bonke abathi mina Nkosi abayokungena embusweni kaNkulunkulu kuphela yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. Manje sithi ngiyakubonga Baba wena omazulu nomhlaba ngoba lento uyambulile kulabo abangabantwana bakho wayifihla kulabo abahlakaniphileyo. yebo Baba ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Kuhle uNkulunkulu ukuthi lezi athi lesinika lona lambule kulabo abangabantwana bakaNkulunkulu. Kubeka konke ngikunikelwe nguBaba. konke ngikunikele uBaba. Akakho owazi indodana kuphela uyise. Akekho owazi indodana ngaphandle ingakho bemphika uJesu bethi uzenza bani uNkulunkulu. Kepha uBaba kuphela nalowo Futhi akakho futhi owazi uyise kuphela indodana nalowo indodana ethanda ukumambulela nalowo yena. indodana ezomveza kuye uBaba akholwe. Besithini Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. uthi kwincwadi yokuqala kaPetru phosani izinkathazo zenu zonke kuyena ngokuba yena uyakunikhathalela. Besathi-ke zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindayo. Besithini Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngiza kuniphumuza. lithi iBhayibheli zanini kimi nonke nina nonke enisindwayo enikhatheleyo. Sisindwa yini? Njengoba ethi singazithwaleli ijoka, singazithwaleli thina umthwalo wokuyasinda. Ingakho athi-ke phosani zonke izinkathazo zenu kuye ngoba yena uyanikhathalela. Uma siqonda ukuthi khona izinto ekumele sibe nokuzibona kepha sizibone ngokwenyama kepha kukamoya. Lithi-ke qondani nilinde Isitha senu uSathane ngoba uyahamba. njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Okay, nayo indaba leyo isekutheni thina sifanelwe ukuqonda imisebenzi kabani kaSathane. Athi-ke lapho esesivezela imisebenzi kaSathane lapha kwincwadi yaseGalatiya sahluko
5 sahluko 5 kusukela ku-verse 19. Yebo imisebenzi yenyama isobala. Imisebenzi kaSathane isobala. Ekungukuthi Yebo, ubufebe nokungcola, namanyala. ukungcola namanyala izinto lezo ezingcolisa umuntu. Elithi iBhayibheli akhona lokhu okudlayo ngomlomo wakho okungcolisa umuntu. Kepha izinto eziphuma ngaphakathi enhliziyweni yakho. So yini engcolisa umuntu? Amanyala awenzayo, amanyala awacabangayo, ukungcola akucabangayo, ukungcola akwenzayo, Nokukhonza izithombe, ukuguqela izithombe, nokuthakatha, nobuthi, imisebenzi le ekuthiwa-ke masiyilahle. Nobutha ukwenza izitha wenhliziyo embi ube nenhliziyo enonya, nomona, nokuthukuthelo, nombango, nokuthi nje abantu banyanyane, nokuthi kube khona uqhekeko, nomona, nokuba isidakwa. Imisebenzi-ke le yenyama efuna ukugcwalisa inkanuko yenyama. Iyona misebenzi ethiwa masiyilahle. USathane izona zonke izinto lezi kuthiwa uyahamba njengekube selibukayo ufuna zokagwinya. Uthi nayo imisebenzi afuna ukuthi adukise ngayo abantu. Imisebenzi yenyama. Kepha incwadi yamaRoma sahluko 8 kusukela ku-verse 5. AmaRoma 8 kusukela ku-verse 5. Ifuna ukuvezela ukuthi uma sowuthatha uJesu kwahlukanisa nemisebenzi yenyama bese akugcine kuye ngokomoya, ube umntwana kaNkulunkulu ngokomoya. Ngokuba abokwenyama banaka okwenyama. So abantu abokwenyama banaka ukudakwa, ubufebe, amanyala, inzondo, ukwalana, thakathana. Abokwenyama labo. Yebo abakamoya banaka. Kepha abakamoya bezokuthi uNkulunkulu ufunani. Bese kuthi lesimo abakusona uNkulunkulu bamlalele bese bona bazithobe baphenduke bafane nabantwana abancane. Ngokuba ukunaka kwenyama. Lokujabula lokhu kweseshana kokujabulisa izinto semhlabeni. Ufaka amacici olimini, endlebeni, ekhaleni, upende ubuso ufake make-up, ufake amashilo ofakelwa, upende izinwele, udake izinwele, uziluke, uhlobe, udake utshwala, utshonke. Imisebenzi leyo yenyama ayijabulisi uNkulunkulu, kungukufa. iBhayibheli yonke imisebenzi egcwaliswa inkanuko yenyama ingukufa. Yebo ukunaka kukamoya. Kepha ukunaka izinto zikaNkulunkulu kungukuphila nokuthula. Ukuphila ngokuba iBhayibheli ifundisa ukuthi uNkulunkulu udalile awudingi izizipho zokufakelwa ukuze ube muhle. Ungathi unezipho uphinde ufake izizipho futhi engathi lonto kwenza ube slick. uNkulunkulu udalile inwele zakhe ziyaqhakaza zimnyama. Wena usufuna inwele ezibomvu, ucabanga khona ukuhlakanipha ekuthembele inwele ezibomvu, unenwele zakho nje zangempela ezinhle. Uneyinwele ezinhle azidingeli lutho. Ngisho ungayifaka imithi yokuhlisa inwele zakho ukuze ziqonde uzibone ngathi indiya, awulona indiya, awusoze wabe indiya. Uyohlezi usilindile, uyohlezi umhlengi. Ngisho mazama ukusenza intombazane ithi ngumahlengi, abangazi ukuthi siyamazi umhlengi lo. Ngoba yini akushintshi ukuthi uNkulunkulu umdalile ngaqonda. Mina ngasifunela amacebo amamabi. Leyinwele zokufakelwa akuzona ezakho, uneyinwele zakho umucabanga kukuhlakanipha ekutheni uneyinwele zakhe eziphelele ezinhle. Wena ufake izinwele ongazazi ukuthi ziqhamukaphi. Amaqhinga kaSathane lawo okubopha ukuthi ube isigqila sezinto ezidaliweyo kuba yini unaka izinto zenyama. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukuthi. Ukunaka kwezinto zasemhlabeni kungubutha into embi kuNkulunkulu. Ngokuba
akuwuthobeli umthetho So kaNkulunkulu. kunomthetho kaNkulunkulu omisiwe ongafuni ukuthotshelwa inyama. Yebo futhi kungekwenza Futhi inyama inenkani. Abantu abahamba ngokwenyama banenkani. Bafuna ukwenza izinto zabo ngendlela yabo bezitshela ukuthi bahlakaniphile bese baphenduka iziwula. abasenyameni abanakumthokozisa uNkulunkulu. Abantu abathanda ukwenza imisebenzi yenyama ngeke bamjabulise uNkulunkulu. Kepha nina Kepha-ke wena osewamukela uJesu anisenyameni awusayena umuntu wenyama, kodwa nikuye umoya. kepha usuphila ngezwi. Uma umoya kaKristu Uma kuwukuthi lo moya kaKristu uyaphila kuwe. kepha uma umuntu engenaye umoya kaKristu, Uma umuntu engenayo umoya kaKristu, lowo kasiye owakhe. lowo ongafuni ukwenza into efuna uNkulunkulu akasiyena akuhleli. Lipheshe iBhayibheli. Uma ningaphenduki imfana abantwana ngeke lubone umbuso kaNkulunkulu. Abangalungile ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngoba lingathukiswa izifebe, iziphingi, izihlobondo abadodana nayo, izidakwa, abathakathi, abakhonza izithombe, amasela, abaphangi. Ngeke. Uma uKristu ekini umzimba ufile. So uma uKristu esephila wena, izwi solamukela enhlizweni yakho, wena nenkanuko nesifiso sakho esiphambene noNkulunkulu usufile. Ngenxa yesono, Ngenxa yesono. kepha umoya ungukuphila. So umoya Ngenxa yokulunga, ungukuphila ngenxa yokuthi izwi uzwile futhi uyaliphila uyalilenza. Iyona lento egcwalisa ini ubungcwele kuwena. Awugcwaliswa ubungcwele ngoba nakho uyajala esontweni, noma ngoba nakho umngane womfundisi, noma ngoba nakho unesikhundla, noma ibandla laqala ubaba wakho sozama ukuthi lakini ngoba mhlambe likini noma sisondela kini. Akulona lakini adonse kababa wakho. Awungene ezulwini ngobaba wakho, ungene ezulwini ngoJesu. Yayizona le. So uthi uJesu lapha kwincwadi yaMatheyu sahluko 18 kusukela kuverse 3 uthi, ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe njengabantwana, nifane nezingane, anisoze nangena embusweni ngeke ningene embusweni wezulu. uma ningaphenduki nifane nezingane. Ima iBhayibheli ifuna sifane nabantwana. Ngabe wena kufanele ngifane nawe ngendlela owenza ngayo? Usho ukuthi kufanele wenze kahle. Ungakwazi ukwenza kahle? Ungazama ukwenza kahle? Zama ngezwe. Khona uzofana nawe. iBhayibheli akufani nomntwana. Umntwana othobekile. Nawe ufuna ukuthobeka. Uma ngikhuluma la afanele into ongikhuzana nawe ekubeni umntwana unjani othobekile nofundisekile. Mina ngiyafundisa, angifundisi futhi abantu bangangani kuphela. Ngifundisa nabantu abadala. Ezo lona. So mina nani kufanele nikhombise ukuthobeka nokuhlonipha. Kuba ngithekhelani la, hayi ukuthi masigozi. Serious la. Yabo into serious singikwenzi. So nami ngizama ukuthi ngifake lo moya kaJesu kwabanye abantu. Nani uma ngase nifunde, uma uhleli la ufuna ngempela ukuba la, uzohlala ngokuthula. But uma ungafuni ukuba la, uthathe umzimba wakho uthwale ngeenyawo zakho uphume ngasemnyama. Yebo lo ndaba. Uma uthanda ukuba la, hlale la ngokuthula. Yebo lo ndaba. Yeah. Okay, qhubeka-ke. Ngakho-ke yilowo nalowo oyakuzithoba njengalo mntwana, Oyakuzithoba njengalo mntwana, nguye omkhulu embusweni, uyena omkhulu kuphela. embusweni wezulu. Yes. Nalowo oyakwamukela umntwana onje abe munye Umntwana onje abe munye ngegama lami, ngegama likaJesu Kristu. uyangamukela mina. Wamukela uJesu qobo lwakhe. Kodwa oqhubekisa abe munye kulaba abancinyane, Uma kwenzeka udukisa eyonayo le ndaba nayo ngisaba kakhulu. Yabona? Le nto kaJesu ifuna abantu ngempela baneqiniso. Awunamuntu othosa umntwana umenze abe iqanda noma esebheda. Ungamkhuzi noma umfake imfundiso engasile ngenxa yokuthi wena ufuna umntwana enze into efunayo.
lisho iBhayibheli uma oyedwa okhubekisa abe munye akhubekise kulabantwana laba abancanyana abakholwa yini abakholwa egameni likaJesu Kristu. kungcono kuye ukuba Uthi ngabe kungcono ukuba kuthathwe itshe lokusila itshe lokugaya ligaqwe entanyeni yakhe bese-ke uliboshele entanyeni yakho azikise bese uyofakwa ekujulweni kolwandle. Kusho ukuthi uthi ngavele kube ngcono kuthiwa kwenzeka njalo kunokuthi udukise umntwana kaNkulunkulu okholwa kuJesu. Kungangcono ukuthi vele ithathwe into esindayo iboshelwe kwena uyolashwa ulwandle kube maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso. Uthi-ke uJesu maye kulona izwe ngenxa yezikhubekiso. yebo. Ngokuba izikhubekiso zimele ukufika. Athi-ke kwenye incwadi sebethumela abafundi bakaJohane bezobuza ukuthi ngabe uyena lo bezabuza noma silinge lomunye ukubuza uJohane ethumela abafundi bakhe etilongweni ukuthi esetilongweni ukuthi mababuze uJesu ukuthi ngabe uyena yini lo obezabuza noma balinde lomunye. Kepha sebemuka lapho incwadi yokuba Mateyu 10:7. Sebemuka lapha uJesu wakhala Sahluko 11 verse 7. yes. Kepha sebemuka lapha uJesu wakhala ukukhuluma esixukwini ngoJohane wathi, naphuma naya ehlane ukuyobonana na. Verse 6. Ubusisiwe ongayikuqhubeka ngami. iBhayibheli izikhubekiso maye kulowo oletha izikhubekiso ngokuba izikhubekiso ziyeza emhlabeni. Yini isikhubekiso? Isikhubekiso yinto esusayo kule ndlela osukubekwe kuyona. Uma uthunyiwe esitolo umntwana bese umngane wakho wathi asihlale phansi asihambeni sendaweni ukuthi lo muntu uyakhubekisa ngoba usayi ukuthi ume khona uzobe usubuyeke kuye ushawe kuthiwa ngokuphi unjalo ithubani uthi asihambe kuthiwa awuthunyiwe ngiyakushawa ngizoshawa wena ngoba wena ovumele ukuthi ukhuthekiswe. Yayizongithini so nathi-ke emhlabeni sinikwe izwi ukuthi siphile ngazo. Akwazi ukuthi hayi angithi nje ubright nje owathi asihambe sohlala emjolweni. Mina ngiyalazi izwi. Uthi uJesu-ke maye kulowo maye yona izwi ngoba izikhubekiso zizofika. Kepha nangulowo oletha izikhubekiso uthi maye kuye. Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso. Ngokuba izikhubekiso zimele ukufika. Zimelwe ngoba siphila la. Usathane uyabusa emhlabeni. Kepha maye futhi kumuntu esiza ngaye. Nalowo futhi oletha isikhubekiso kuthiwa maye kuye. So bese uJesu-ke ubusisiwe ongakhubekiswanga noma ongakhubekiswa yimi maye kulowo oletha isikhubekiso. Ubusisiwe ongakhubekiswa. So uma izwi likaJesu likulimaza likwenza ukuthi wena udinwe unxaphe ufokofise uthi akho Jesu ubone ukuthi wena lento kaJesu engekho maye kuwe ukuba yini ubambelele emsebenzini wakho nyanga. Akufani ngitshele mina ukuhamba noJesu nokuhamba ngemizwa. Umoya Oyingcwele uhlukanisa nezinto wena ezingakwenza ujabule bese kuthi imizwa yakho ikwenza ukwazi ukukhetha ukuthi hayi ngiyamthanda ubani ngiyakuthanda ukuthi angifuni lokuyana. Lapho usahamba kani ngemizwa. Kepha bese uhamba ngokomoya. Kodwa izinto zokuwula zezwe uNkulunkulu uzikhethile ukuba ajabhise abahlakaniphileyo. So lento leyo ukukholwa thina abantu esikholwayo uJesu iBhayibheli siziwula ngenxa yakhe phambi kwabantu basemhlabeni abahlakaniphile. Nezinto ezibuthakathaka zezwe uNkulunkulu uzikhethile ukuba ajabhise izinto ezinamandla. Wathatha abantu abaphansi wabamisa wathi labo bathi ngoba mina hayi nginemoto, hayi mina nginomsebenzi, hayi mina nginemali, hayi mina nginamashishini. Athi uNkulunkulu akanandaba naleyo nto leyo ngoba asingeni ngayo ezulwini. Uthi nje uma ngase nithobeke nifane nabantwana niphenduke nizithobe niyakungena embusweni kaNkulunkulu.
nezinto eziphansi zezwe nezinto ezidelelwayo uNkulunkulu wazikhetha nezinto ezingekho ukuba achithe ezikhona. Achithe ziphi? Ezikhona. So bonke labantu abamkhe izikhundla nangama-uniform nangokhola nangama-position amakhulu ema-ofisi neziphathimandla ezi-abuser or amandla ezonikiweyo uthi bona konke lokho uyokwenza kube into engenamsebenzi. Ukuze kungabikho nyama ezibongayo phambi kukaNkulunkulu. So ngeke uJesu sizibonge ukuthi hayi mina benginemali yonke. Hayi mina ngibe ngimuhle mina. Hayi ubeke qwaka kahle bengisweta. Akusebenzi lokho uJesu. Ngoba yena kanandaba nomsweko wakho. Ufuna inhliziyo ezokwenza lento efuna uyena, hayi inhliziyo ezozenzela umathanda. Awubele leya ncwadi leya yaMathewu singibhala ngayo sahluko kwenze njani? Hambela. Kepha maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso. Yebo. Ngoba izikhubekiso zimele ukufika. Kepha maye kumuntu esiza ngaye izikhubekiso. Kepha uma isandla sakho sikukhubekisa. Uma isandla sakho sikukhubekisa. Kumbe unyawo lwakho unqume. Ukulahle. Kungcono kuwe ukuba uthi imidlizo yakho uma izodumisa ukuba khulunywa ngesandla sangempela. Ukhulunywa ngengqondo yakho ezokwenza izinto ezingasile. Bulala leyo mcabango ngoba kungcono ukuthi ungene uNkulunkulu unemicabango emihle nehlanzekileyo nokuthi uze kuNkulunkulu unemicabango emibi nemihle. Uthathwa uyolahlwa esihogweni. Nayo yonke lento ukuthi hayi mina ngiyakholwa lokho kuthiwa ngiyakwenza ukukepha ngiyakwenza lokuhle asingeni kanjalo. uNkulunkulu ufuna silwele ukwenza ukuhle njalo kuyena. Kungcono kuwe ukuba ungene kuphileni uyingina noma unyonga. Yebo. Kunokuba uphonswe emlilweni ophakade. Ube uphonswe emlilweni ophakade. Kunezinyawo zombili. Nezandla zombili. Noma iso lakho likukhubekisa. Noma iso lakho likubuyisa emsabani. Likhiphe kulilala. Kulala lowo moya lowo. Kungcono kuwe ukuba ungene kuphileni uneso linye. Kungcono ungene ebusweni kaNkulunkulu uneso elilodwa. Kunokuba uphonswe esihogweni somlilo unamehlo amabili. Bekani. Ningadeleli namunye kulaba abancinyane. Ningadeleli noyedwa kulaba abancinyane. Ngokuba ngithi kini izingilosi zabo ezulwini. Izingilosi zabantwana abancane ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Phambi kukaNkulunkulu zibona ubuso. Hayi ukuthi mhlawumbe once in a while uma kwenzekile zibona njalo ubuso bukaNkulunkulu osezulwini. Ngokuhambe lapho uqedela lo muntu uzana. Ngoba indodana yomuntu izele ukusindisa okulahlekile. So uJesu ufuna abantu abadukile abangazi baphilelani. Kunabantu abangazazi baphilelani, bengazazi ukuthi ngiphilelani. Kepha uJesu wanginika indlela yokuthi kungani ngiphila. So le mfundiso le sinikele ukuthini sithole injongo yokuphila. Siphilela abanye uJesu. So belithi iBhayibheli masilahle konke okusindayo nesona esithandela kangaka. Ezinye izinto lezo esizofundiswa ukuthi kungani siphila. Ezilapha unika incwadi yezandla sahluko 2 verse 38. Sahluko 2 from verse 37. Lithi izwi sebekuzwa bonke bahlabeka enhliziyweni basebethi kuPetru nakubanye abapostoli madoda abazalwane yini siyakuyenza na. uPetru wayesethi phendukani. Uthi uPetru-ke asiguquki. uJesu uthi uma singaphenduki ngeke singene embusweni kaNkulunkulu. uPetru uthi-ke phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe. Yiloyo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu. nesabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisingiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Sisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo.
So uma-ke sofuna ukuphila impilo yokungcwele njengoba kusho imbhalo isho iBhayibheli zisindise uphenduke kulesi zukulwane esiphambeneyo khona-ke uzawuthethelelwa isipho sikamoya oyingcwele uhlale ufundisweni ephilileyo uthole isiphiwo sikamoya oyingcwele njengokusho kwembhalo. Uma sewufinyelela kuleso sigaba uzawusithinta ngemininingwane leyo ebonayo ku-screen ukuze uNkulunkulu ayenze indlela ukuthi sifinyelele kuwena ungene emanzini egameni likaJesu Kristu njengokusho kwembhalo. Siyacela uNkulunkulu asenzele umusa kukho konke esicelayo asifezele icebo lakhe ngathi ukuze kupheleliswe wonke umsebenzi wakhe kungabi khona abazosilalela ngenxa yokuthi akufezekanga konke. Kepha uNkulunkulu othembakele ezintweni zonke konke ukubekile ngesikhathi uthi ngeke ukuthi liwele phansi izwi lakhe konke alimisile liyakwenza. uJesu Kristu inkosi lemininingwane oyibonayo ku-screen, i-email address nenamba usifonela noma ushintshe ku-WhatsApp noma usithumelele i-email. uJesu Kristu inkosi. Siphinde sibonane futhi ngoLwesine uNkulunkulu evumile sibhalele ngomkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga Moya, siyakubonga uNkulunkulu ungavumi wena ukuba izinyawo zethu zishelele, kepha izwi Nkosi eladala konke okubonakalayo nokungabonakali yilo Nkosi esimi ngalo elishunyayelwayo umhlaba wonke ukuba siphenduke ngomoya nangeqiniso. Size kuwe Nkosi Jesu, ubiza bonke abomileyo ukuba bazophuza emthini wokuphila, ubuza bonke Nkosi abanezinhliziyo Nkosi ezilukhuni, uthi asize kuwe siphose imithwalo yethu kuwe uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu Kristu ngokuba wena usikhathalele. Sithathe lapha idoka elilula Moya Ongcwele egameni likaJesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Siyalibonga uthando lakho, siyabonga uNkulunkulu ukuba izindlebe ziyalizwa ilizwi lakho. Wena uthinta loyo naloyo ngokuba izwi lakho liyinkemba, liyahlaba Nkosi, liyahlulela, libiza abantwana bakho iphendukeni kweqiniso ukuze bangene babhabhadiswe egameni likaJesu Kristu eyinkosi nomsindisi manje naphakade.